a pastor that will tell you about tithing okweshumi without telling you about saving and investing, akushayashaya lo muntu, akumanipulate. How can you tell somebody to tithe each and every month but not to save? Because what you save today will save you tomorrow. If you don't save, you are not safe. Saving is setting money aside for a purpose. Investing, sending money for an assignment for a return. Masusu seyinkingeni zeyimali wena uzokusizwa yilo mali lokhu uyikhokha lapha esontweni. Uzosizwa imali oyisave wena uyi-investor wena. Yizwa lona. Akushayashaya, be practical. You cannot tell people to tithe without telling them to save. It is the same thing. It just that wena lokhu kwakho akunawo ama-returns. Kusebenza nje ngaleyo nto ichazayo kuphela. Yabo? And that person mesefuna imali. Masuyifuna imali uhambe kumfundisi wakho. Usho ukuthi ucela lokhu kweshumi akusize. Yes. Hambe kuyena. Ngitshethi ngisacela lokhu ya kweshumi because when you didn't tell me about saving, but you told me ucabanga ukuthi imali ngiyithatha. Ngiyasebenza. Lo msebenzi wawutholelwa inqumo zakho. Yes. Wena wahamba ufunde mawuthi wafunde noma wafesa awutholelwanga okunye watholela lokho. Yes. So be practical. I'm telling you.